Siyazi ukuthi banikhipha umkhankaso manje wokuxova ilunda lapho unala. Nedlamlenze nalo nilibhanqe nalo unala lapho niyaxova. Ngikhuluma nje izinto enganidingi, imali engazange naze nayikoleka nibhizi kuthiwa hayi-ke nithunywe ezinye yenkampani niphi imali lapho ukuthi nixove igama lelunda. Hayi, ningazama nje kophela imali leyo nkampani asazi ukuthi yongcwaba ngani. Kodwa la bantu enibhekene nabo nje ngeke nize niphumelele. Nokhonkotsha nje kuze kuphele imali. Yabo. Nokhonkotsha nje kuze kuphele imali. Imali impande yesona emhlabeni. Hayi yabona bafowethu, umuntu omkhulu kuloku cha niyamsukela bafowethu. Hayi niyamsukela ngeke. Imali yesoso like uKhuzane sengadla imali yesoso nonala behlangene nonala bafowethu, hayi ngeke. Niyadlala nje ngomuntu omkhulu. Kumnandi yebo kumntalapha, nami ngike ngimntalaphe nje ngoba uyangihlekisa sometimes, kodwa nje bafowethu le it's very sensitive. Yomngcwabo futhi nibanga ukukhuluma, umndeni kaSicebe uyokuthola nini ukuthula inina. Hayi bafowethu, hayi ngeke. Yabona ngaBlue Nation nayi into engani yayilwela-ke. Nivikele iqhawe leni lana ukuthi abantu bengalixhaphazi belininda ngento ebhedayo ukuthi lihlangene nonala abadla imali yamasoso yomngcwabo. Iyona into engani yayilwela. Hayi ukuthi masithi umuntu omkhulu akakwazi ukushaya isiginci bese nilwa naloko. Yabo, izinto ezinganamsebenzi. Yabo, nayo into ekumele ngani yayilwela. Siya understand ukuthi yini yenza abantu bekanje. Uyabona abantu mase bejwayele ukuthola imali, bephiwe imali bengayisebenzelanga. Bephiwe imali ukuthi bazongena ku social media bexabanise imindeni, bexabanise abaculi, bexabanise izinyanga, bexabanise abantu abaphilisana kahle. Angeke bengayiyeki opportunity nje. Lo mngcwabo utrendile. Ukho konke okuhle kulo mngcwabo ade befuna into ezongcolisa ube nechashaza. Ngenxa ukuthi abaculi ade bebambisene kahle kakhulu. Babunala ade bebambisene kahle kakhulu nabakwaDlamini. Nakho konke nje obekwenzeka. So vele ukukhokhela abakhokheliwe Nkosi yami. Phumile intshontsho, uthi intshontsho la malini asazi. Kodwa ke into ekanjena ke iyakhombisa ukuthi sithiya sabantu abamnyama ingani izinto zethu zilikhulu kangaka. Ingani singaphumeleli? Ingani sihlale sikhala ngezinto ukuthi ayilungi? Sinenhliziyo ezimbi sidalo. Ku live izolo ade behefuza kuye letsizwa bani uZamanda kwaMchunu. Behefuza phana osisi engabe amakhosikazi obala labana la amadoda ade lapha ehlale ehefuza izindaba. Bakithi. Ngoba uKhuzane Nkosi yami uhleli ebaphilisa kabuhlungu. uKhuzane angazi mina inophila kabuhlungu kanjani. Into yosiza ukuthi ni-commit suicide. Because uKhuzane mase sekhona uzophumelela. Futhi nisazoba nenkinga isikhathi eside. Yabo. Abantu abavuna ukuthengwa ungazi ukuthi bathonto ebhekephi. Into engasiza imoto le eSouth Africa. Kodwa ke sibonge nje ukuthi bekhuluma bathi iqiniso ke bebeka imbono ke ngayo yonke lento lokuthi cha bayasukela. Salahle.